Ekuseni Nkosi sifihle ethi kasibuka mvele yakho ngegama likaJesu Kristu. Siyabonga kakhulu sithi umuhle njalo Nkosi ephakemeyo nasekuseni sinqamele Nkosi ukasizo lokuphilisa ney'mpilo zethu. Sishintshe ngomlondolozi lakho siphakamise sibeke endaweni ephakemeyo ngegama likaJesu Kristu we pray. Amen. Amen. Patrick Bishop, bonke abaphathi abakhona kulabo mfundisi ngoba siyabingelela abavangeli bonke abashumayeli obaba bonke omama abantu abasha abantwana abancane abazali baqala ukufika namhlanje siyabingelela all the workers in the house of the Lord siyabingelela Stuart Ejala ngibingelela usisiphumzile nosisinoqhawe wakamlabo abaphakathi kwethu siyabingelela phakathi kwethu nawo bonke nje abakhona ngiyabingelela bazali egameni likaJesu Kristu amen. Ngibingelela egameni likaJesu Kristu amen. Ngibingelela umakhelwane ngoba mhlawumbe ngikaze ngibingelela nje Praise the Lord. Leti ya force uhlale kumuntu onizwakala ngoba ngicabanga isikhumba namakhelwane. Ngifuna ukufika umlabo kanti ungabona indlela leyo. Esikhathi ukuba lokhelwane. Uxolo liyabuya ngisho. Praise the Lord. Masana siyezile inkosi ngaphandle kubambezela. Luke chapter number 15, verse number 11. Verse number 16. Luke chapter number 15, from verse 11 up to verse number 16. Basis from verse 31. Luke chapter number 15, 11, prodigal son. Jesus continued, there was a man who had two sons, the younger. One said to his father, Father, give me my share of the estate. So he divided his property between the two of them. Not long after that, the young son got together all he had, set off for a distant country. There was a squatter. Then he squandered his wealth in the wild living. After he had spent everything, there was a severe famine in the whole country, and he began to be in need. So he went and hired himself out to a citizen of the country who sent him to the field to feed the pigs. He longed to fill his stomach with the pot that the pigs were eating, but no one gave him anything. Then verse 31, my son, the father said, you are always with me, and everything I have is yours. My son, you are always with me, and everything I have is yours. Everything is this one. Why is it? Umuntu othile wayenamadodana amabili. Ingxenye yabo yayisilise ba yini isabelo sefa esiqondene nayo. Wawahlukanisela imali. Kwathi emva kwezinsuku eziningi, indodana encane yayisibuka konke, yamuka yaya endlini enkulu, yachitha khona imfuyo yayo ihamba ngokonakala.
Ngibhekele futhi. wayesethi kuyo mntanami wena uhlala nami njalo konke okwami kungokwami. Emphini ngivulele John chapter number 14 verse number 14. So ngifunda lithi you may ask for anything in my name and I'll do it. Uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza. Uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza. Baba wathi uMncane siyabonga nasekuseni ngumalo somuhle uNkulunkulu wazima nasekuseni izwi ethi lami ukusuthiswa izwi lakho uqhubeka moya uphinde usembathise uvule ngisho inhliziyo yethu kaziso yakho umelane nalesikhathi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ethandekayo namhlanje kuseni ngafisa sikhulume ngale ndaba esihlale sikhuluma ngayo kodwa namhlanje sibuke ngelense ehlukile. Izwi lenkosi lihlale sihlukile ngaso sonke isikhathi. Izwi lenkosi njalo uma ulifunda you get a fresh revelation. Kahle kahle uma kuthiwa izwi lenkosi alinayo revelation entsha. Kufanele ngaba abanye bethu abasayi sonke. Njengami nje mina ngazalelwa esontweni. So cishe amavesi amaningi sekashunyelwa phambi kwami ngikhona. Kwakuneminyaka ewu-30 esengiyimilile. So lokho akukhumbula. Ngibethe ngicala manje. Umzali wami vele athula ngashunyelwa umzali wami ngiyasiyo. Bese kube yibandla elimalayo ngivele ngigijeke ukuthi kwenzakalani. Kule minyaka ewu-30 esengiyimilile. Nizoguga yonke njalo. Sibancane. Sengathende kakhulu esontweni. Kunamavesi asashunyelwa 40 times, 100 times phambi kwami ngikhona. Amanye nami sengakhuluma ngawo. Ngabamazi if iBhayibheli was just a book like any other book. Fana ngabe esontweni sesiyabhoreka ukuya khona. But into esenza ukuthi esontweni singabhoreka ukuya khona. Yingenxa ukuthi iBhayibheli njalo you must look for, pray for a revelation. uNkulunkulu aliveze ngendlela engcono kunendlela ayiveze ngawo izona. That's why it's dangerous ukuthi ufundwe ivesi okhathi kuzokhiyelwa ngabe futhi awunaleli vesi ngiyazi kuzothiwa because uNkulunkulu uzokhuluma ngendlela okungalingeni uzokhuluma ngayo. And you must always be ready to be corrected by God. Because khona izinto owayishumayela ngevesi thizeni. Later on uma sekunika revelation ibona ukuthi ngatatazela lela vesi. Niyangalasenza bathandekayo kwamngeyona indlela ukwenze njani yokuchaza. And you must never be ashamed. Ukuthi no, I used to believe like this. Now I believe like this. Because otherwise ngeke uzukhule. So njalo ufundisi lekho mina ngiyefascinate ukuthi the fact that uBishop qala ukusonta kodwa usalalela namanje isontweni. And usakubusiseke, which means later I pay because you must always ask God ukuthi nginikeze isambulo esisha ngenkulumo yakhe. Now the prodigal son is a story ngasifunda ku-Sunday school nasesikoleni lethu kwakuthiwa religious education sayifunda. So ngamazile into ayitsha kumina, but whenever you read the Bible you see things that ongazi uzibone before ukuthi this one angazi ngiyinotice manje bonke igama lenkosi. This man had 2 sons. Now it was not something foreign for the sons to ask for a wealth. Yeah, no, for the sons to get a wealth. Kwakuyinto enormal ukuthi amadodana athole ifa. Kodwa ke engekho normal yileyo ukuthi bazifunele. Manje bonke igama lenkosi. So ngelithi iBhayibheli lo wavele wathi nginikeze ifa lami. Mase sengitholile ngelithi iBhayibheli washaya wachitha. Vele ke imali nje nefa akuthoyelekile akuhlaleki manje sikhona. Kunabantu nje sinabo manje. Ngoba basayixakekele. Kodwa mhlazeni bathola imali ngiyakutshela mina uzohlangana nabantu kanje bakuzana kambe mabrother wawuba ikwazi kahle. Ukuwa manje athi kambe umfowethu kambe kwakuba igama lakhe. Uthi wena uyakwazi but what is happening uzama uyi-distance nawe because mayise sifikile lento athi ngifuna akuvamisa ukuthande ukuhlala labantu akuhlala nabo. Ngiyamhlonipha umuntu okwaziyo exakekile
aphinde akwazi noma ese-right. Lo muntu futhi kahle kahle ukuthi akithi nje umuntu ukuze umcertify ukuthi hayi lo sinaye ufanele umazi ngesikhathi kuphansi nokuphezulu bese futhi uphinde umazi noma sekwehleka aphinde ebe njalo ehabe khona bese uthi lo is tried and tested. Now wathola imali umfana wasiyahamba bayisehambile nathi into yokuqala for notice mayesesukile when you disconnect from the Father you must know ukuthi when you disconnect from the source you must know ukuthi into yakho ngeke isaba ngoba lithi iBhayibheli wahamba yasiyaphela imali. Now into eveswa ngeBhayibheli lithi iBhayibheli wafika ezweni la ahlala khona kwasuka khona isomiso sathi isomiso saqeda ingcebo yakhe baphela imali yakhe wahlupheka. Nathi kodwa into engishoka kakhulu alisho ukuthi wasuka kulelozwe elinesomiso wayofuna umsebenzi kwenye indawo lithi wafuna umsebenzi khona kulelozwe waphakela izingulube zaphila kanjani izingulube kunesomiso ngamanye amazwi isomiso saqaka yena laba babehleli nobaba baba sibaqakanga because akafesanga kwelinye ilizwe kodwa wafesa khona la ekhona. When you disconnect from the source which is God sometimes ubona sekunesomiso kweyakho impilo kanti into esiyenzekile kwenzakaleni kube nesomiso ngenxa yokuthi disconnected from the source. You must never make a mistake yokuthi when you get what you are praying for from the Lord must get disconnected from the source. Ucabanga ukuthi I've made it because uvuka isomiso la ukhona kwenzakaleni you are no longer connected to the source. Yeah, I wanted to illustrate this. You're going deep freezer. It deep freezer manje mufaka ikheli yecoke within 10 minutes isuke isibandela okusabekayo. Amanye within 20 minutes isuke isiqala isifreezer. Niya kwi-hour nje isifreezer. La nginyakana sendaba bazalwane. When you open it deep freezer njengamanje take out inyama eyafakwa last week iqine ngendlela ukuthi when uyikhiphe uyi-defroste ihlale ngaphandle ukuze ukwazi ukuyisebenzisa. Right? The same deep freezer ungayithatha manje uyi-disconnected from the source which is the power enza ukuthi ikhanye bese uyifaka ebhuthini yemoto uthi asihambele segoli ngoba vele isafrizile uzobona nizofika kunjani egoli. I feel it deep freezer but into eyenzekile yenze njani it-disconnected from the source. Ubona sengathi contest wrong ayayonakele uthi usuke wayibona wena iqinile kanti awazi ukuthi imiso meke yakho i-deep freezer ukuthi imiso ugesi izokukhombisa ukuthi the same deep freezer wavalela into ugesi ungasekho ayiboniswa sometimes ukuthi ushisa kakhulu emnyango iboniswa ukuthi la uyivalela kona sekunjani uphenduka into ekade ibanda bese iyahlisa. When you move from God lento yayiblessing yashintsha besiqhubekisa besiqalisa phezulu yakho uqale ukuthi nawe umuntu esebulawa yinto abuseka ngayo no udisconnected from the source. Now kuyingozi ukuhlala ubona ifridge libanda ucabanga ukuthi uyayibandela bese uyakwazi ukuthi kunamandla ngemuva kwalokubanda kwefridge. Ungacabanga ukuthi bangena imali ingeniswa yithukuthuku zakho kuphela azi ukuthi emva kwalezo yithukuthuku kunamandla sezulwini enzenjani ayimisile leyo. Sometimes uNkulunkulu wethi izinto zenzeka empilweni zethu ngendlela ukuthi ugcine sewukhohlwa ukuthi asiyimele kodwa kunamandla kanjani asimisile. Mangabe usocabanga ukuthi uyimele uyesontweni occasionally mawuthola isikhathi kwenzakaleni ucabanga ukuthi izinto sezi-autopilot. Bazalwane, you will never get to a point where things are on autopilot. You do need the power of God to sustain you. What disconnect? Angena isomiso zaphela izinto. Now indaba yona yini wrong eyenziwe lo mfana la sifunde khona iverse lesibili lithi you will ask noma yini egameni lami besiyenzeka. Message for today ukuthi you must never confuse demanding and asking. The Bible doesn't say we will demand in my name, it will ask. Ibandla kaNkulunkulu shift the focus from asking to demanding. Athi umuntu uzoclaim. Claiming means that somebody owes you. Yizela ukuthi Yesu uzoclaim into sakho. You can't claim. You claim something that you deserve. Uma ngithi ngoclaim insurance ngoba ngiyayikhokhela nyanga zonke. Malibonke igama lenkosi. Manje beke I'm claiming something kusho ukuthi ngiyayideserve but lokho sinaka sikudeserve. Ibandla shifted from asking to demanding. IBhayibheli lithi uyacela. Malibonke igama lenkosi. Ngaba yamazi point of
Akukhona ukuhamba. Umfana akayenzanga iprinciple kaJesu ethi kuJohn 14:14 ethi siyoqhela. Baba siyaqhela. Umfana uya kuyise uthi nginike, give me. Emphasis lapho ukuthi akasho ukuthi ngiyaqhela, uthi give me. Ngaba mazingenike ngoba it belongs to me. Give me my inheritance. The moment that he give me, wasiyaphuma oqabeni kaNkulunkulu ngoba lithi iBhayibheli siyaqhela. Hayi ukuthi imandla kaNkulunkulu likhona ukuthi uNkulunkulu uyalikhweletha. That is why uma ngabe ngingasenze uyagive up akasayi esontweni ngoba ukhona ukuthi uNkulunkulu njani uyamkhweletha. When we give, sometimes we even confuse giving. Ukuthi nginikelele uNkulunkulu. Giving is not bribing God. Giving, ngaba masibawunikeleni awukwazi ukuthi uNkulunkulu nginikeleni ngisamzofe. No. We give because yena uNkulunkulu usenzela okuhle ngaso sonke isikhathi. Ngaba manje we must continue to trust the Lord. Noma ama results singawaboni. Iproblem yethu thina masingawaboni ama results we give up. Uyazi ngoba it's not a genuine love. When you love somebody, awumthandi ngoba sewubona ama results kodwa umthanda ama results ungawaboni. Mhlawumbe mhlangana nopartner wakho wawunethemba lokuthi ikhona into esile yophuma kuwena naye. Amen. Uma ngongena ngenalo lo themba shothi ngempela wona. Hayi kodwa mawungenele lo themba ngenalo, then there's a problem. Mhlawumbe uhlangana nomuntu wakho kwaba khona ithemba lokuthi khona ukuphathana kahle kuzoba khona. Futhi khona into enhle ezokwenza njani? Angithi bathandeka. Kodwa sikhona iqiniso. Wawungakaboni lutho ongabambelela kulona ukuthi ayichayi khona ngempela lento. Ubona sekuqhutsheka ukuthi ayikho noma njani. Yabona nje sathi umlapha umfundisi ubanqube emhlophe uthi ayidu asikumeni ivaka wawusabona nje iklasali ukuthi hayi manje ikhona. Futhi wawabona ama-two colors akho ukuthi mayidiniwe ishiya la ngale lashithe lezingala. Ngoba yonke lento ayiveli ngesikhathi nisahamba noprepare umshado nenza yonke ivela mangabe ngathi khona ukuthi nje ya washada now you see. So I'm saying thina siyikhommitha kumuntu ngothanda ugcwele singabamazi. But uNkulunkulu siyikhommitha kuyena ngoba khona asasenzele yona. Umuzwe nje we love the Lord ngowazi ngokusenemoto. But loving the Lord means you love the Lord whether ile isenzo so uyifeyile kodwa usuku ukuthi awukho ngihlanganisa nothando. Sikubeka izandla kuphela 6 months awabuya ama responses omsebenzi usuku ukuthi response or no response kodwa uthando unalo uNkulunkulu ayikho ngisho ngamanye amazwi the love of God ayidingi ukuthi aethe bese siyamthanda simele umthanda ethile noma engaethanga njani siyamthanda. Yabona nje uze umuntu edumiso into angisazokhonza ngenxa ukuthi ayinto yamehlangani vele wongathanda uJesu wokuthanda izinto ngoba nathi masifakaza ukuthi ngosa Jesu kangimaningi. But sometimes uyahlala noma ungabona ama results kodwa ukuthi I love the Lord. Why uhlala? Because yonke into bazalwane needs preparation before iqala. The reason why the father was not giving inheritance to the son, it's not because he was against whom he has inheritance. Remember, the father always knows when is the right time to give to the son. Yonke ingane ekhona emhlabeni ikhona ukuthi siyakwazi ukudrive. Uzingane yami isithole. Angazi ngitshela kami ngewiki ukuthi ufuna ukudrive imoto. Like Getty uzokosha. I said, no, you know every cop, they won't do anything. You know, what's up with my boys? My boys are fast. No matter they are who just a wound, you get to make it and be forward. My daughter is convinced of she's ready to drive. And the police wanted to was one was ready to make Babu. Yeah, she can nag every day the house will drive soon. Who's a driver and soon? Go to soon as a sober. Kunezinto ezikhulekela ukuthi baba vula umnyango. Athi baba sokuvula just a matter of time. Uthi nini matter of time? Na ubaba uyazi because kunezinto
izinto engihlale ngithi mngadi uNkulunkulu wanginika zona earlier mhlawumbe ngabe sengasho. Kunemali efana ngabe office ngathi kuba ngayithola thele zakho, let me tell you, kuba ngayithola thele zakho mhlawumbe ngaba usasibingeleli. The Father knows the capacity ukuthi lo mama sekumnikezele into manje. Ngeke aphinde angene endlini kaJehova. Kunezinto ezingakayitholi because uNkulunkulu usaprotecta thina. Because we are still in the process of preparation. You must wait for the process to complete. You see, when you bypass the process, sometimes ungatholi into ukubypass the process. Kodwa kuyavela noma usumdala ukuthi ikhona iprocess ayo. Ingane nje ngawathola ngama-toys isencane, ngibone seyingane nentshe ukuthi uboy usawuboy noma esenentshe kodwa usho uthanda ama-toys nje mosulandela kahle kahle uyise wayengengeni nama-toys hey ayike sonke sidlala ama-toys ephusha iy'tini bese yisho le masingijala ukuthi mina ngizange ngiyiphushe imoto. When you are going through the process, don't skip processes. Even when you are growing, ungavele ukukhule umncane vele ukufuna ukuba umama sengashaya isikhathi sokuba umama. Because uzosuma uxake ukuthi manje lo mama useyusisi kwenzakaleni uyazi kwenzakalani ngesikhathi la ufanele ube usisi khona yena wavela kuba umama. Bese ngishumayela namhlanje. Ngesikhathi lafanele besithi khona ya nobulungu yena akafuna ukubizwa ngonobulungu. Kodwa ngesikhathi lafanele kufanele bese siyasaba khona ukuthi nobulungu. Nikhuleke nje igama lami vele ngaliphiwa abazali bami. Yazi kwenzakalani mhlazane isithi nobulunga wayedini. Because yazi wenzeni uskip the process. Mohlakana ukuthi ninjani mama kodwa umama ungahamba yini. Yazi kwenzakaleni ngesikhathi esawusisi wayisuku hayi ngazi zonke la hayibo. Yasu umuntu uzofaka igama lami ngosisi nobulungu. Hayi usixolela manje. Good citizens. So je must respond. Don't skip processes. Because as of time soon die. I guess you put this transform. But I'm saying, who am I skipping? Not saying this, Panama. Let it Bible what demand wahamba zaphela. I say no kumbuli. Ukuthi there is a source. Why ukuthi source ayikhona? Futhi source iyaqolela. Waphinda kubaba. Ofunda phakathi indawo lethi what decide ukuthi ekhaya kunezisebenzi. Kodwa mina ngixakekile. Wathi akuphinde kubaba ngiyocela ngezisebenzi zakhe. Waphinde ekhaya with the attitude yokuthi uyocela ukwenziwa isisebenzi. Wafika nengqondo ukuthi uzoba isisebenzi. Kanti once a son, always a son. Noma usuphethe kanjani kodwa when you come back you still become a son. Mayifika ngathi ukuthi sengizoba isebenza athi uyisa isebenzi kanjani mfana. Mangaboko ba indodana masubuya phinde ubuye ngoba ngikubaleki. You can't come back here ube yiseven. Ithi Bible efike shone nonsense ukuthi uzoba isebenzi wamzika baba wakhe wathi nikezeni ingubo nimnike indandatho econtempt ukuthi ize son. Base bemhlabele kuphalisiwe isilwane manje bonke igama lenkosi wabuya ekubeni son. Because the Father is always waiting for somebody to come back and say connect me again Lord. Wangasho baba ukuthi uzoba isebenzi wathi no you are a son. Wasiyabuya. That's what the true esingashumayela ngalo. He came back as a son but he never got back his inheritance. Yazi that ishumayela nosigijima uNkulunkulu wamthatha akabalanga yes akabalanga but the Bible is very clear ukuthi ayithola inheritance. Because the last verse engifundile i-conversation kababa nondodana omdala ongahambanga. Lithi iBhayibheli wabuya umfana omdala wathi baba mina ngikaze ngifune ngisahleli nawe ngikulahlanga. Izothi ekuseni loyalty pays. Don't fool yourself and say uzoba loyal for 3 days bese sikuphakamisa loyalty pays. Khona into ozozenza manje uyiriphe after 30 years because loyalty pays. Kunabantu abazohlala nathi bangahambi sithi no simhonorishela ukuthi wahlala. Ngesikhathi kuyisizini yokuhamba kahambanga wenze njani wahlala because loyalty pays. Now we fool ourselves because the Father will never throw you out. Bese sicabanga ukuthi wathola konke. No, he got back the sonship.
which means he'll never suffer, ngeke asahlupheka. Kodwa ingceba ngazange sayithola ngoba lithi iBhayibheli mase bexabana uyise nalomdala uthi baba ngaze ngihambe kodwa ngaze ngihlathele ekhulupha lesini wathi baba wakhe ngoba ukazi ulahleke esihlala laba sibahlabeli ngoba laba esihlala ngoba bayazi ukuthi abala ekhaya esibahlabela yile abalahlekile wathi celebrate ukuthi ubefile kodwa useyaphila bese sigama elikhulu athi konke nginakho ngokwakho mfana wami akusikona ngamanye amazwi akasho ukuthi sengiyohlebelelana uthi konke nginakho mfana wami ngokwakho ungazixaki ngalo belahlekile uthola ukudodana kwathi isithe sakho mfana. We mess around because we think, no, there are things that we're breaking right now. We have been taught, uNkulunkulu uthembekile uyophila kahle. Ngeke uswele kodwa kovela ukuthi indodana yaphisana. Ngeke stick to the source. We fool ourselves. Bazalwane, uNkulunkulu uyabuyisela and he restores. But you will always remember ukuthi let me give an investment. You see, if you take money now, 3 million, uthi ufuna ukukesha out, uzokubuza wena 3 million. Bese mina ngihlale, ngithi wami ngohlala. Bese siyahlangana futhi after 30 years. Lo 3 million amathuba amaningi with inflation, bekusuku 12 million. Ayikho into eshintshile isikhathi kuhlaleni. When you invest, sometimes you don't even need to move. Ukuhlala nje kwena iphinda ukuthi ihleli. Because investment houses pays for loyalty. Into edala ukuthi umuntu asebenze iminyaka ewu-30 after 30 years a retire kade uthisha akutshela ukuthi usahola noma no-75 uhola kanjani no loyalty. Njalo ngenyanga wayetshela i-government pension fund ukuthi ngikhona njalo. Mali konke igama lenkosi. Omunye no nami ngifuna ukuba uthisha ngoba ngiyabona uthisha baphila kahle uma be-retire. Bese ayeke othisha baphushe for 25 years. Yena bese fike eseno-60. Asithole isikole angeke. Ba-retire. Mhlawumbe retire. Lona 30 years uphila kahle kunalo 5 years. Because system ikhokhela iloyalty. Lo kade sagijima naye. Wena kade usemajaheni sabe ufika manje. Thina siyazwana lento egijela istaff. And we like messing up here bese siyovuka kwenye indawo. Masifika kulo ndawo futhi sifuna abantu bangaboni usakusame sakho. Futhi we don't even acknowledge. Uzubona ukuthi umfana irresponsible kanjani. Akasho nalokuthi yini engingayenza baba. Ukuthi ngisebenze back at least kube khona into engizoba nayo emhlabeni. Uthi nje ngifuna ukuba yi7 ngoku give up yini. Wathi umfana uzokuthola udodana kodwa efa ngeke usathola. Be responsible. Stay throughout the process of preparation. Don't be under pressure to move. When you see things happening outside, I'm in a process. The process is always painful. Then go to process Gerard. When you say the process. When you say the process, don't jump, sit. The Father is aware. At the right time, the Father will give you what belongs to you. Don't go out and demand from the Father. I'm committed to you. I will stay throughout the process. At certain you try something, I will stay with the process where you and I'm waiting for my day. Young into as a basic the process. I began prima, Joe Gascon. Utakiwete ngimlame ngasaya esikoleni sewunometric. Because the motivation ka ukuthi siyafana sonke. Sithethiswa sonke. Hambani ukugeza, hambani uyadishi. Kodwa the day ubekule ngasawufunda umetric naye wangazuthi angichomele. Athi izingane ziyafunda ngithi ungangithatha kanjani. Because ngicikwa ukuthi angithi kumnandi mase process sonke. Kodwa umnandi mase wena wenze izinto process eziphuma.